Moisturizer. Igama le movie yanamhlanje i-Till Death Do Us Apart. Siqala ngey'thandana ey'mbili ey'shadile okuwuMaddie noMichael. Babethandana ngendlela eyisimanga futhi behlala kamnandi emzini wabo omuhle. Sahamba isikhathi kwathi sekuphele 2 years owesifazane okuwuMaddie watshela uMichael ukuthi sekuyisikhathi sokuthi baqale umndeni manje. Kodwa uMichael kwakuzwakala engathi akekho interested ekubeni nengane. Wathi uMaddie mayiqala indaba yenkulumo yomndeni, uMichael washintsha isitory wakhuluma ngenye into. Lapha sibona uMaddie wayejwayele ukuthi njalo ahambe ayo-check-a i-pregnancy test, kodwa njalo nama-results angamjabulisi ukuthi akakhulelwe. uMichael wayetshela isithandwa sakhe ukuthi akayeke ukuzistressa isikhathi sisekhona. Sibona ngakusasa uMichael eya ethuneni likama wakhe afika akhulume nalo. Siyathola nokuthi uMichael ngoba ela ethuneni likama wakhe abazali bakaMichael bashona kanye kanye ngosuku olulodwa futhi abashonanga kamnandi ngoba babulawa. uMichael wathi buye emathuneni washaywa isurprise kankosikazi wakhe uMaddie enze i-party ye-anniversary yabo. Ephathini kwakukhona nabantu abasebenza noMichael kanye nomngane omkhulu kaMaddie owesifazane ogama lakhe lo-Tracy. uMaddie simbona la ethi uyaresigna esibhedlela la basebenza khona noTracy. Usefuna ukuba u-housewife okuwumama wasekhaya ngokugcwele. uMaddie wayethi njalo uma iye etoilet acasulwe ukuthi uMichael ushiya njalo itoilet seat eyivulile. Emva kwephathi uMichael wanikeza unkosikazi wakhe uMaddie inecklace enenhliziyo yophisa ababili. Omunye wafa ugqosa unkosikazi wakhe, omunye wafa ugqoka yena. Ngalobo busuku uMichael wayehleli nomngane wakhe ebar emxoxela ukuthi akakayimiseli ngokuba ubaba, usafuna ukufocus ekwenzeni imali so that izoprovide kahle unkosikazi wakhe uMaddie. Umngane kaMike watshela uMichael ukuthi lokho akakukhulume noMaddie unkosikazi wakhe ngoba phela kuyavela ukuthi uMaddie usezimisele kakhulu ngokuba umama. Ebuye ebar uMichael wayeseyimisele ukuzokhuluma noMaddie mayelana nolulu daba, kodwa ngaphambi kokuthi akhulume uMike wafica uMaddie ekuthukuthele eganuni wabo. Wayecasulwe ukuthi uMike usebenzisa umjovo we-testosterone, kodwa futhi uMichael wayengajimi ngayo le testosterone, wayeyisebenzisela ukuvikela ukuthi angamithisi unkosikazi wakhe. Okwakucasula uMaddie nokwamkhalisa ukuthi sonke lesikhathi wayecabanga ukuthi iphutha lakhe ukuthi angakhulelwa. Wayeyigxeka indoda yakhe ibizwa ngegwala elisaba ukumqonda ngqo, ebemazi kahle ukuthi udinga ingane yena. uMichael waphendula kuMaddie ngokuthi yena akayidingi ingane, wathi futhi kade kasemtshela ukuthi akayifuni. Ngesikhathi eqhubeka ethetha uMaddie, uMichael wayezibambile kodwa wehluleka ukuyibamba mayesethi uMaddie ngisho ubaba kaMichael wayengeke aqambele uma kaMichael amanga ngalendlela. uMichael wasakaza uMaddie ngempama wamlahla phansi. uMichael watshela uMaddie ukuthi uyena indoda la ekhaya, uyena owenza imali la ekhaya futhi uyena oshaya umthetho la endlini. Waqhubeka uMichael watshela uMaddie ukuthi angaphinde akhulume ngobaba wakhe la endlini. Kusukela lapho othandweni phakathi kukaMaddie noMichael akuphindanga kwahamba kahle, base bephila ngokuxabana bethethisana. Ngisho into encane yayiphenduka ibe inkulumo enkulu. uMaddie owayenesifiso sokuqala umndeni waze wayeka umsebenzi ngenxa yokufuna ukuba umama wasekhaya ngokuphelele, wazithola esesesimeni esinzima. Kwathi ngobunye ubusuku beku-event yasemsebenzini, uMichael wavuka esikhwele ebona unkosikazi wakhe ekhuluma nenye indoda. uMichael walandela umkakhe owayeyongena etoilet. uMichael wamphoqelela ukwenza ucansi naye ngenkani. Ngakusasa uMaddie wajabula ngesikhathi ekhombisa umngane wakhe uTracy i-pregnancy test ye-positive yokuthi ukhulelwe. uMaddie nomngane wakhe uTracy bajabula kakhulu ngalolo suku, bejabulela ukukhulelwa kukaMaddie. uMichael ngaleso sikhathi wayesephenduke umhlukumezi kakhulu ngale ndlela ukuthi uMaddie wayengasakwazi nokuhlala naye. Isikhathi esiningi uMaddie wayesichitha kumngane wakhe uTracy. uTracy wayebhizi encenga uMaddie ukuthi akahambe ayoreporta uMichael emaphoyiseni, kodwa uMaddie kwakubonakala ehudula iy'nyawo. uTracy wayesekhathele ukubona umngane wakhe esafarisha ngenxa ye-abuse, wahamba wayoreporta emaphoyiseni. Amaphoyisa afayela i-restraining order kaMaddie umngane kaTracy. Wathi sena-6 months pregnant, uMaddie wapakisha impahla zakhe ukuthi ahambe ayohlala ngokugcwele noTracy. Wathi uMichael mayembuza ukuthi uhambelani futhi kwenzelani lokho beshadile, uMaddie watshela uMichael ukuthi ngeke asakwazi ukuhlala nomyeni wakhe omhlukumezayo. Khona lapho uMichael waphinde washaya uMaddie wamlahla phansi. uMaddie washaya uMike ngevazi yaphahlakela ekhanda wabaleka uMaddie. uMaddie wangena emotweni yakhe wabaleka. noMichael waphuthuma kweyakhe imoto wafica imoto kaMaddie wayishayisa wayiginqa. Udokotela balethela uMichael izindaba ezibuhlungu ukuthi igazi lophele ebuchosheni bukaMaddie so akakwazanga ukuphila, ushonile nengane esiswini. uMichael wayekhala ezisola waze wathi ngeke
akwazi nokusibona isidumbu sonkosikazi wakhe ngesikhathi odokotela bemcela ukuthi akayosibona. Odokotela bamtshela uMike ukuthi umkakhe uzolothiswa noma uzokwenziwa i-cremation, bazomnikeza umlotha. Sibona ngalolu suku emini uMichael esephethe umlotha kankosikazi wakhe. Simbona uMichael echitha umlotha kankosikazi wakhe ngesikhathi edliwa unembeza ukubulala umkakhe. uMichael wakathi wazama nokuzibulala kodwa wehluleka. Mase sidlulela phambili, imovie yethu iyasikhombisa ukuthi uMaddie uyaphila akashonanga. Siyavezelwa nokuthi uyiplane kanjani lento yokuzenza ofile. Kuthiwa umuntu owayiplane yonke lento umngani kaMaddie okuTracy, njengoba esebenza esibhedlela, njengokustage i-accident nokufaka ukufa kaMaddie. Kule game yabo konke babekwenze behlangene ndawonye nodokotela ngokubasiza kustage le fake death kaMaddie. uMaddie wasetha ne-life insurance policy, umngani wakhe uTracy kwaba i-beneficiary. uMaddie owayesakhulelwe wahamba wayohlala kwenye indawo waqala impilo kabusha negama elisha nesibongo esisha ne-identity entsha. uMaddie wazama ukuqhuba impilo ngokuba uweta kwenye i-restaurant ngoba encane ukuhlala. uMaddie igama lakhe elisha kwase kuKate Smith. Endlini entsha kaMaddie wayenomakhelwane owayeshonelwe unkosikazi. Igama lalowo makhelwane u-Alex, nendodakazi ka-Alex ena-6 years igama layo uRachel. Wathi ngolunye usuku uMaddie wabona u-Alex ekha ama-fruit esihlahleni sakhe, wahamba wayokhuluma naye ngalokho. Kunalokho u-Alex wavele wakwenza kwaba ijoke lokho, etshela uMaddie ukuthi ama-fruit uyawatsheleka uzowabuyisa. u-Alex wamema uMaddie ukuthi ucela afike ngalelo langa ntambama azodla idina emzini wakhe, ethi ufuna ukumzwisa ukuthi impohlo ipheka kanjani. Ngalelo langa ntambama uMaddie wafika ukuzodla idina emzini ka-Alex. u-Alex waba usizo kuMaddie ngesikhathi ekhulelwe, emhambisa nakodokotela. Kwathi sebebuyile u-Alex waxoxela uMaddie izindaba ezibuhlungu ukuthi unkosikazi wakhe washona ebeletha indodakazi yabo uRachel. uMaddie naye waxoxela u-Alex sonke isitori esimayelana nempilo yakhe, ukuthi wayeshade indoda eyirongo emhlukumezayo, wazomtshela nokuthi kahle kahle akayena uKate Smith yena igama lakhe uMaddie. Uma sesibuyela back kuMichael ngakusasa simthola efonelwe e-office lalapha kade kusebenza khona unkosikazi wakhe uMaddie. Babuza kuMichael ukuthi unkosikazi wakhe ngesikhathi eqeda ukuresign emsebenzini akezanga ngani ukuzolanda i-paycheck yakhe yokugcina ngoba isekhona imlindile. uMichael wabatshela ukuthi unkosikazi wakhe wayeka kudala ukusebenza, njengoba uMichael wayazi ukuthi uMaddie wayeka ngalesikhathi kade ethi usefuna ukuba u-housewife ngokuphelele. uMichael waqhubeka wabatshela ukuthi wayengeke akwazi ukuzolanda i-paycheck ye-last week ngoba wayesashona kudala ngaleso sikhathi. Lo mama wayefonela uMichael wamtshela ukuthi akuveli kuma-records ukuthi uMaddie washona, kuvela nje ukuthi wa-admithwa kancane wabuye wa-dischargewa futhi engalaliswanga. uMichael wavala ucingo besakhuluma waqonda ngqo esibhedlela efuna ukuyebuza ngqo ukuthi bamnikeza ama-records kankosikazi wakhe uMaddie. Kodwa uMichael akawatholanga ama-records, wathola kuphela i-necklace le eyayinenhliziyo ehlephukile. uMichael esamangele waxoxela umngani wakhe ukuthi yisibhedlela esinjani lesi esingenawo ama-records okushona kankosikazi wakhe. umngani kaMichael watshela uMike ukuthi akadlulele phambili nempilo njengoba wabona ukuthi umzimba kankosikazi wakhe washiswa. uMichael bamnikeza umlotha. uMichael watshela umngani wakhe ukuthi kwakunzima nokuthi asibone isidumbu, wathi so akakwazanga kodwa watshela umngani kankosikazi wakhe nguTracy ukuthi akenze yonke into. uMichael nomngani wakhe baplana ukuthi kumele bathole kahle iqiniso ukuthi kwenzakalani la. Kwathi ngalolo suku uTracy wethuswa ukufika kaMichael emzini wakhe. uMichael watshela uTracy ukuthi ucela azomlekelela ukumuva izimpahla zikankosikazi wakhe ngoba kunzima for yena ukuthi akwenze eyedwa lokho. Kwathi ngalelo langa ebusuku umngani kaMichael watshela uMichael ukuthi abantu bafanise umuntu ofana ngqo nonkosikazi wakhe uMaddie osebenza kwenye restaurant njengoweta. uMichael wafika kuleyo restaurant wabatshela ukuthi ungumfowabo kaMaddie ucela bamxhumanise noMaddie, kodwa uweta wayelapho watshela uMichael ukuthi abanaye umsebenzi onalelo gama la ekhaya. So uMichael wakhipha ifoni wabakhombisa isithombe sikankosikazi wakhe. usisi wayesebenza e-restaurant watshela uMichael ukuthi lowo muntu wesifazane kuleso sithombe akusiyena uMaddie kodwa igama lakhe uKate Smith. Waqhubeka lo sisi watshela uMichael ukuthi u-off namhlanje uKate, into angayenza angamxhumanisa ne-boyfriend yakhe esebenza enkampanini ewu-next door. Kwathi ebusuku uMichael wanyonyoba ingena emzini kaTracy, kanti ngaleso sikhathi uTracy uzofonela uMaddie emtshela ukuthi uMichael ubefikile namhlanje emini. uTracy engaboni ukuthi ukhuluma ngoMichael nje ulalele. Bathi besakhuluma aqhuma amanzi kuMaddie owayesezobeletha. uTracy wagijima aphuthuma khona lapho ukuthi amsize amhambise esibhedlela. Sathola ukuthi esibhedlela uMaddie wabeletha ingane yomfana wayiqamba igama lokuthi uPeace. Isikhathi sahamba noMaddie wayesajabulela ukuba umama wayesele
elungiselela ukuya ekhaya ngosizo likamakhelwane wakhe u-Alex owayenaye sonke leso sikhathi. Wamphelezela u-Alex wayombeka endlini. Kwathi ngesikhathi u-Alex esehamba, uMichael wayebabuka ecashe emva kwey'hlahla. Wahamba u-Alex wanyonyoba uMichael endlini kaMendi wangena. uMendi wathi eseshaweni wezwa sengathi kukhona umuntu ohamba endlini, waphuma ethi uyo-check-a. Wafica i-toilet bowl ivuliwe, wabheka ingane yakhe wayifica ukuthi isekhona. Wezokudlala umculo e-downstairs, wehla ngamastepisi eyobheka ukuthi yini edlala umusic. Akangafica muntu, wafica ukuthi umusic ubudlala espeakeni sakhe. Wabuyela phezulu uMendi esangene, wathola futhi ukuthi isivalo se-toilet sesiphinde savuleka futhi. Mayethi yobheka ingane kwi-baby bed ayisekho. uMendi wezwa kudlala upiano. Mayethi yobheka upiano, wafica uMichael ephethe ingane yakhe edlala upiano. uMendi wazama ukuthatha ingane yakhe kuMichael, noMichael wayinika uma wayo ingane. uMichael wagqokisa uMendi le necklace ayekade emthengele yona, wamtshela ukuthi wayezizwa kanjani sonke lesikhathi ecabanga ukuthi washona. uMichael waqhubeka watshela uMendi ukuthi uphilela ukudliwa unembeza usuku nosuku, ezitshela ukuthi wabulala unkosikazi wakhe nengane yakhe esiswini. Wathi uzizwa eziphukuphuku mayithola ukuthi babemdlala umqondo benomngane wakhe uTracy, ngoba nakho uMendi esene-boyfriend entsha. uMichael wakhipha isibhamu sakhe. Ngaleso sikhathi u-Alex engqongqoza emnyango. uMichael watshela uMendi ukuthi akavule iminyango, avulele lo muntu onokhayo, angazami ukuyitshela ukuthi uhlakaniphile, enze into ezomenza ukuthi amdubule. uMendi wabingelela u-Alex, wamtshela ukuthi akazizwa kahle, usafuna isikhathi sokuba yedwa kancane. u-Alex wasola ukuthi kukhona okungahambi kahle, wavalelisa kuMendi. uMichael wathi eqala esondela kuMendi, wangena egulukudela ney'valo u-Alex eyobamba uMichael. Amadoda amabili okuMichael no-Alex bashayana kuwo ngaphansi nongaphezulu, ngesikhathi uMichael kungathi uyayiwina impi ngokuphahlaza ivasi esiphongweni sika-Alex. Ngesikhathi uMichael eseklinya u-Alex, uMendi washaya uMichael, kodwa uMendi wayesewiki kakhulu ngoba kwawayena. uMendi watshela uMichael ukuthi make wabulala u-Alex uzovalelwa ejele futhi ngeke asamvikele. uMichael wasondela kuMendi ethi ufuna ukumbamba. uMendi wagwaza uMichael ephindelela ngommese wasekhishini. uMendi wagoba wacobesha isibhamu sikaMichael phansi wamkhomba ngaso. Ngesikhathi emkhombe ngaso, uMichael watshela uMendi ukuthi uhlale ezisola impilo yakhe yonke. Wayefuna nokumtshela ukuthi ngoba ethi abazali bakhe babulawa kanye kanye. uMichael wathi ubaba wakhe wabulala uma wakhe, so wasepay revenge kama wakhe ngokuthi yena abulale ubaba wakhe. Wathi ezwa lawo magama uMendi wadubula ubaba wengane yakhe esiphongweni wafika same time uMichael. Ekupheleni kwemovie yethu sibona amaphoyisa ne-ambulance kanye nemoto eyidumbe eyayizolanda uMichael. u-Alex noMendi abawina ngokuthi bebezivikele. Siyayibeka lapho bakwethu namhlanje. Thank you for watching Sterizer TV teasers, and please subscribe and hit the bell to be always updated about the latest TV updates. Sterizer on the beat.